umsebenzi asuke baqashele wona. Mina ke ngomunye wabantu abebe kanjalo angisiboni isidingo sokuqhubeka kwami ngikhulumela ngathi icontract yami ngiphelele kutheni ngizozama ukuvula abantu amehlo noma ngizozama ukushintsha indlela abantu abacabanga ngayo kutheni lolu daba lwematch and match belibuka ngenye indlela. Ngiyacabanga ukuthi lokhu kukuveza ngokusobala ekutheni yonke lento umuntu akade yisho la kade sikhuluma ngayo iliqiniso cause akekho umuntu ongathiwa ucela iadvice noma uyofunda esitheni sakhe. Yini into ongayifunda esitheni, yini into ongayifundiswa isitha sakho, ikuphi ulwazi oluthiwa lingakusiza olungavela esitheni okuwumuntu okwenze wawula okhona, yini into engakusiza ngayo umuntu owenze wahlupheka wakubeka kulesimo kusona bese ucathi khona into engakusiza ngayo. Ngiyacabanga ke lokhu ukuthi kuvula abantu abaningi amehlo noma kwenza abantu abaningi beqale beyibone ngalendlela besilokusisho ngayo lento lena because ukuthi le organization isebenzisana nabantu abamhlophe abangasifuni kade kwasisilokhu sikusho. Ayikho into enhle singayithola kumlungu futhi ayikho advice esingayithola kumlungu engasisiza ekutheni siye phambili ikakhulukazi laba akaye kubona okuyibona bona abangasifuni. Uzokhumbula ukuthi labantu laba basanda ukusupporta abelungu abaya phesheya bawoclaima igenocide yokuthi kuthiwa sibulala amafama la amhlophe. Okufika kube west noma okufika kuthuse kakhulu noma engicathi kuzovula abantu amehlo ukuthi kwenzeka kanjani abantu abamnyama esithi bayasilwela la kwenzeka kanjani abantu abamnyama esithi bayasilwela bese kwenzeka kanjani abantu esithi bayasilwela bese siyithola bemdibi ndawonye nabantu abasibekile sime sikusona. Inkinga kukuweka kodwa umuntu wena osalandelayo ngemuva ekutheni ngabe amehlo akhe avuleke kangakanani noma ngabe umqondo wakho uvuleke ngokungakanani ekutheni uyibone yonke lento lena. Siyazi ke bakhona abanye abazosala kodwa ke vele kuyindalo noma akusoze kwavuka wonke umuntu. Angasho vele akusoze kwavuka abanye abantu bayosala nje yize iqiniso sebelibona selibavele lobala kodwa bona mathela ngoba abanye abantu abakwazi ukuyicabangela bakholelwe ekutheni fanele becabangelwe benze. Sanibona bafowethu Nkosi yami. Ngithi ake ngingayizibi le ngisheshe ngiyilethe bafowethu Nkosi yami. Yazi kuyangizwisa ubhlungu bafowethu ukuthi sibe sesimene eSouth Africa la sigcine sonke singasathembani khona ngesizathu semali. Imali bakithi ilenzile uqhekeko eSouth Africa. Imali iwuhlukanisile umndeni. Imali ibahlukanisile abantu abazwanayo. Imali iwahlukanisile amabandla. Imali wahlukanisile ama politicians. Imali nje inkinga bakithi. Lalelani bafowethu. Uthi omunye ke kimina uma ngabe ngiqala ngithi mina kinina ngiyanicela abantu basemazweni angaphandle ukuthi hambani ngoba isimo eSouth Africa sinje. Omunye mebhala uthi mfundisi ngenzeka nawe sebakuthembisile u3 million. Bakithi I'm so sorry. Eqinisweni lonke liphelele bafowethu manini ngintsheleni. Angizange mina ngijwayele imali yamahala. Ngicabanga ukuthi kube ngaba ivila ngisakhula ngabe mhlawumpeni nami ngiyakwazi ukudayisa umuntu ukuze ngithole imali. Ningofakazi nina ningaziyo unless mangabe uyaqala ukuhlangana noPastor uyaqala ukubona lobuso but abangaziyo bayazi bafowethu ukuthi angisindoda ethanda ubuthongo, angisindoda futhi enqenayo ukusebenza, angisindoda futhi engena plani. Iplani ngihlezi nginalo. Yingakho mangihlala ngitshela abantu bakithi ngithi Nkosi yami mina konke nginakho ngikusebenzele futhi ngilala ubuthongo. Bakithi Nkosi yami uma ngilele futhi angilokhuzani angibi na stress ngoba ngiyazi ukuthi akekho umuntu engimkolodayo. So ngifuna ukuthini ke bakithi ke ngifuna ukuthi ke angeke ngize ngithengeke bafethu into enza ukuthi ngithi mina ngiyanicela nihambe ngibuka bakithi Nkosi yami ngabe befika abafethu bakithi abahola umbhikisho ezitradini. Ngiyabona phela nami la efonini bakithi Nkosi yami. Siyaba khona isikhathi ngibese efonini ngicheck ethezweni kwenzakalani. Uyabona umuntu laphana basambuza mayithi uyaphendula laphana akusabuzwa kukhala imvubu kabuhlungu, kukhala imvubu kabuhlungu. Bakithi ngizwe imvubu ikhala emntwini mara ubuhlungu bifikela kumina. Manje mangabe ungumuntu onothando njengami, uma umfundisi oneqiniso njengami, unqamela ukuthi ungamane ulahlekelwe abalandeli kunokuthi bakithi uzuza abalandeli but ungabe nokuthula. So ingakho ke mina ngithi bafowethu ayikho into engenza ukuthi nginivikele
ukuthi ningahlukunyezwa ngaphandle kokuthi nenze lento efunwa yibo abantu base South Africa. Ngoba abantu base South Africa ngendlela ekuvela ngayo ukuthi iSouth Africa ila kulesime kuso namhlanje because of nini abantu bokufika noma abantu bangaphandle. So uma ngabe isizathu sabo basho njalo, yini into engahle yenza ukuthi nilamleleke ekuhlukunyezweni, ekube nama victim, ekube nikhulunywa ngandlela enikhulunywa ngayo ngaphandle kokuthi nithathe into zenu nibuyele emakhaya. Ngoba mawubuyela kini mina ngicabanga ukuthi inkulumo ezifana nalezi ezila eSouth Africa angeke uzusithole mase usekhaya. Uma ngabe ubuyela kini ukushaywa nokuhlukunyezwa nokurojwa ngendlela esenirojwa ngayo manje le South Africa ngeke enzeni ukuthole emakhaya wenu. Ukuhamba nithathelwa amafoni ngenxa yokuthi bathi ngama foreigner angeke kusenzeka lokho mangabe nifike emakhaya kini. Nambe intimidate abanye abantu besifazane bayalalwa nje kalula kanjalo le South Africa ngenxa yokuthi bangama foreigner. So benginicela ngiyanicela bantu basemazweni angaphandle ukuze ngibe nako ukuthula nami enhlizweni yami ngoba ngizamile from the beginning but ngibonile ukuthi the only thing engenza ukuthi nibe right ne South Africa mhlawumpeni izoshintsha itopic ukuthi ngelinye ilanga iSouth Africa makuvuka ekseni kutholakala ukuthi akukho umuntu wasezweni ngaphandle. I think yilokho okuzoletha icountry esimeni sokuthula futhi but okwamanje bakithi kubhlungu abasana nembeza. Umuntu wesifazane imvubu yakhala, umuntu wesilisa iplanka liyakhala. Yebakithi ngeke bafuthu nifuna ukubona uNkulunkulu ehlile impela life, nifuna ukubona inyawo lika Jehova emhlabeni, nifuna ukubona intukuthelo kaNkulunkulu eSouth Africa. Bafethu ngiyanicela bantu bokufika, ngiyanicela lokho esengikubonile mina I'm enough of it. Esengubonile kwenzeka I'm enough of it. That is why ngiyasaba ukuthi mhlawumbe kulesimo samanje ngeke ngijoine nami mashi ngoba ngicabanga ukuthi nami ngagcina sengishayekile ngoba uma ngibona kusukele mhlawumbe kushaya umuntu maybe ngagcina sengihamba ngiyome side lalo yamuntu bese nami ngiyabhonywa kanjalo. But njoba ngisho bafethu ngiyanicela, this is very serious. Imagine lo yababa otholakala lapha etafuleni dayisa impepho uthe usaphendula laphana yabe seyikhala. Bathina abantwana uthini unkosikazi wakhe beyibona lento leyo. Bafethu ngiyanicela bafethu base Africa, dedelani umoya, khohlwana amandla wendoda wapheli, khohlwani lokweni kwenzile eSouth Africa nelo bekade nizaba ukinvesta ngako. Umthetho sovele washintsha ukuthi ushintshe njani ngasiphi isikhathi bakithi uthi nitholakale vele with the immediately effect. Kufanele ukuthi nivele nihambe, hambani bafethu kusho mina Pastorino niyokwazi ukuthi nicabange kahle nani nizizwele ningamadoda, nizizwele ningomama. Kuhlungu bafethu ukuthi at the age of 40 something uzotreatwa ngathi una 16 noma utreatwa ngathi una 12 years. Umdala ubaba uzotreatwa umfana omncane nethi ngoba uku country yakhe. Ngiyanicela bafethu nayi video ngiyanicela ukuze South Africa ibe nalo kuthula ekufunayo. Hambani bafethu, ngicelwa yimi. Anginawo amanye amandla, anginawo amanye amazwe engawakhuluma but into engibhilivela kuyona ukuthi ukuhamba kwenu yilokho okunganenza nini nibe nokuthula ngoba manje South Africa anisena peace. Noma ngabe ufunde kanjani ngenxa yokuthi awukho ezweni lakho namhlanje uphenduka kuba istupid kuze umfana omncane ongayanga esikoleni nedwe ngoba wena uhluphekele ezweni lakhe. So ngiyanicela abantu base Africa, ngiyanicela bafethu hambani niye emakhaya ukuze bakithi singathathi isiqalekise sidlula lesi ngoba lokho sokwenzakalayo manje mina ngiyamsaba uNkulunkulu, ngiyalisaba idlozi lomuntu. Ngiyanicela bafethu nani futhi bantu base South Africa, ngiyanicela Nkosi yami ukuthukuthela abazalwane ngezizathu ezithile kodwa bakithi ngathi manje sesiyabukisa ngathi sesiyabukisa bafethu ayidlishiyele asithukutheleni